Umzimba ophilile ubanga ukuthi kube nengqondo ephilile, ngakho kubalulekile ukuba abasebenzi even outside emsebenzini nje in their spare times babe involved kuma activities azohambisana nokuyivocavoca ukuze imizimba yabo izohlala iphilile. Bakwazi ukuthi laba bangakwazi bajoyina ama-gym nasekhaya nje ube nalo ithuba lokuthi ukuyivocavoca, ikakhulukazi labo abagcina bahamba ngey'moto. Gcina njalo umuntu ephuma endlini angene emotweni afika ayipake eduze kwase-ofisini, angene e-ofisini aphume lapha angene emotweni ayipake esitolo ehle athenge angene emotweni aye emsebenzini. Singabi isikhathi nje sokuhamba nje, ngathi ngelanga singathola nje ithuba lokuthi siyivocavoce sonke, mhlawumbe hayi basenze kuphela namakhansela, ukuze as abaqulisa ifamily sibe abantu abaphilile. Lento-ke yenzeka ngesikhathi kuyinyanga yamadoda. Siyafisa kakhulu ukuthi sihlabe siwulawule udaba lokuyinakekela nakithi nje njengamadoda. Nami nje into engenzeka ngadonsa intambo, ngiworried nge-weight yami, so kufuneka siyilungise indaba yokuthi singabi ne-weight eyeqile ngoba ibizwa nge-obese. Ngakho uma ngabe ungena lapho ziba ningi izifo ezikuhlaselayo ngenxa yesisindo sakho esesingaphezulu kwesisindo esilindelekile. Ngakho sonke nje as abaqulisa ifamily sine-obligation yokuba siyigcine siphilile.